Sanibonani hlobo zami. Ngiyathemba ukuthi ni right. Yazi ngithi ngithathe nje leli thutshana ngoba ngilitholile. Nginichazele nakho bafethu okuphuthumayo nje. Bamba ke. Nginendaba la engizocela ukuhlonipha ngizehlise ngixolise futhi kunina nonke enizobe nibuka le video eni understand istory ngizokhuluma ngazo. Ngizocacisa indaba yami noMayogathi. Kune content ebesiyenza noMayogathi besidlala ne. Besidlala abanye bethu bebebona ukuthi siyadlala, abanye bebengaboni siyadlala. Indaba yasuka kanje uMayogathi wangithanda yezwa. Wathi ucela ngibe intombi yakhe. Kwaba ukuthi ngiyamthethe Jama angeke ngikwazi ukuthanda nawe nginaye umuntu engithanda naye. Wathi uJama uyangithanda enze njani ngathi mina amantombazane engaka sengazi ukhethe mina yabo. Yebo leyo nto emhlabeni nje amantombazane amaningi ngapi. Sengazi ukhethe mina athi nje angazi nami inhliziyo yami nje ikuthandile. Hayi bese ngithi no Mayogathi ungaphatheki kambi. Baningi abantu besifazana ungakhetha kubona nje angithanda ukudlala ngawe angisweli umuntu othanda ukuhlukumeza abantu yabo ngibhanqa abantu kube nje aya. Shuthi uMayogathi akunderstand lokho. Athi okay kulungile ngizokunikeza ithuba until you understand ukuthi ngiyakuthanda yabo ngifuna ube umuntu wami. Ngithi mina yibo kahle wena uzongenzani? Yabo uzongenzani yabo umbuzo nje ongawubuzana nombani. Asho ke nathi hayi ngiyakuthanda nje ngifuna ube umuntu wami yabo ngifuna ukuba unkosikazi wami inini. Ngik-understand futhi lokho cause yabo wonke umuntu uyayibika mangabe suke ene feeling noma ethanda umuntu naye futhi wayenza into eright ngokuthi angitshela ukuthi uzizwa kanjani ngami. Okay ngajabulela futhi lokho ngoba vele kuyinto enhle kuhle vele kumnandi nje ukuthi umuntu afile ukuthando ngawe yabo leyo nto hayi afile inzondo uthando luhle. Kodwa ke akusoze wamukela wonke umuntu ofika empilweni yakho. Ngamtshela ngathi ngeke ngikwazi ukuthandana naye. Wadlula futhi lapho bandla. Angazi manje indaba ngizoxoxa ngiqede noma ngizoyikhatha angazi ngizobe ngiqhubeka kodwa nayo ukuze zingenze kuba yinda kakhulu. Lento zake noMayogathi understand uMayogathi ukuthi angimthandi. Make understand lokho uMayogathi kungabe inkinga. Athi ngelinye ilanga usacela ukuzongivakashela endlini yabo because wayedlula ngalapha engihlala khona wayekwimall engihlala kuyo ngaleso sikhathi engihlala eduzane kwayo. Athi ucela ukungibona ngiphuma ephandle mangiphuma nangampela uphandle kwaqala kanjalo kube ngazuthi mina naye siyajola sathatha ivideo khona esithatha ivideo anyway sayithatha iyo video sayipost kwaba ngazuthi mina ngiyigirlfriend aMayogathi or uyangishela angazi yabo sabona ukuthi niyayithanda leyo nto nina sagcina silokhu sithatha ama video masithola ithuba sindawonye nani yabo. Kodwa into yokuthandana kaze yenzeke alukho usuku la engangathandana noMayogathi futhi naye uyazi akanankinga naleyo nto. Sengenzela ukucacisa kakhulu kulabo abazwelayo kulesimo sami sokuthi mhlawumbe ngidlale ngoMayogathi ngimxhaphazile ngenzeni Mayogathi right la khona nje uhappy akanankinga kuningi kakhulu besikwenza kube ngazi ukuthi siyathandana sithandana. Ngizoyikhatha short ngoba vele izoba yinde mangiyelula. Nabantu bebesijabulela kakhulu abanye ke bebebona siyadlala ngoba bebeze bethi ongcono why ningenze ngathi niyalobolana why ningenze ngathi nikhipha ini yabo zonke lezo zinto lezo. Mina ke angithandi into kanjalo ngoba beyigcina abantu bekholwa ngempela ukuthi mina ngintombi kaMayogathi. Ndonto leyo ibingamlimaza umunye umuntu ngokucabanga ukuthi na mhlawumbe ngidlale ngayo njengoba belimele nje abanye. Abantu basho khona ukuthi why kufanele uzenze ingcono uMayogathi why uhlukumeza uMayogathi. Abantu engabazi ngempela futhi engineshow ukuthi bayakholwa ngempela mina ngithandana noMayogathi. Angikazi ngithandana noMayogathi guys angikaze. Makuthi bengithandana noMayogathi bengenze ngimbhanqe namuntu ngibe clear nje lapho bengembhanqe namuntu mina mangithandana nomuntu angimbhanqe nomuntu ababi babili
So ngiyacela ningaphatheki kambi, ningasho ukuthi mhlawumbe ngidlale ngengane yabantu kwasha kwacima kanjani njani. Angazi ke futhi ukuthi why nimzwela kangaka uMayogathi, ngoba uMayogathi uyazi ukuthi besenza icontent, futhi icontent eyayicreatekela yona singaqondile. Sathatha nje ivideo abantu bathi hayibo niyadatana inini, savele savuma, yabo savele sangaphika naye esayidini lakhe. Mangithi ngiyabona ku social media wakhe kwenza ngathanda nami, ngavele ngangaphika mina indaba. Okay, mhlawumbe ngiyivale le video ngiqale enye because izoba ningi mangiqhuma la. Cha, ngathi ngicela nje bandla niqole ngendaba Mayogathi, ngithandana naye. Asithandani naye futhi uyazi nje asithandani, akazi sithandane. Yeah, angivumanga ngasho njalo naye futhi wa-understand, akanankinga, right. Uyazi ukuthi ngusisi wakhe, uyazi nje nami ngiyazi ukuthi ubhuti wami kumnandi khona lokho, siyachazeka. Kuningi kakhulu okuhle sikwenza noMayogathi ngaphandle ukuthi sathandana. Asithandani, senze content. Let me be clear. Okay, ngisaqhubeka ke ngiqhubeka kule yandaba leya. Ukuqhubeka kwesikhathi uMayogathi yabo sikuvele sikhulume lento ukuthi okay asivesane senzeni asikwenzeni because abantu bafuna senze ngathi siyathandana. Abantu bafuna ngathi mina nawe singathandana, yabo. Futhi nakhona kusuke kuyena ukuthi asikuvumelani ukuthi ngigirlfriend yakhe. Kungenelela intatheli, ngenelela abantu, yabo. Ugcine wonke umuntu manje esenomqondo ukuthi siyathandana, singathandani. Naye futhi Mayogathi ucomfortable ngalokho ukuthi ayasithandani, si right. Ake nje ayikho into wrong ngaleyo nto leyo, yabo. Leyo nto siqhubekele nje thina senzele content nebliss kube right, futhi singabinankinga, abantu bejabule bejabulela ukuthi hayibo bliss une girlfriend, yabo. Into right nje leyo futhi. Okay, ukukhola kwabo abantu kugcine ku affecta mhlambe izinto zami ngithi ngiyazenza ezinye eceleni, ngoba abantu abafuni mina ngihlukane noMayogathi, abantu abafuni mina ngibe nenye life, bafuna ngithande noMayogathi ke, of which is good. Mawucabanga ngoba phela vele phela akekho umuntu ongamukela ukuthi umunye umuntu abamthanda uchithelwe or something. Angikaze ngize ngithanda noMayogathi, guys. That's why ngifuna ukuklerisha leyo nto kothandayo kodwa uyi-understand. Ngaphandle ke mangabe ukuthi ke nithanda kubele kunethi hayi udlale ngoMayogathi wena, ngicela nje nikhululeke lapho. uMayogathi right, usafe la khona. There's nothing ebenzeka phakathi kwethu, and uyazi angiqambo namanga because I know even le video uzoyibona. Uyazi nje ukhululeke phakathi, uphole esinqeni uMayogathi, uphole esinqeni njengetsheketshe, akana nkinga nhlobo nalento. Uyazi besenze content and besi-enjoy content yethu naye, bekuyinto nje ebesiyithanda nathi because abantu bebeyijabulela, besingayimind nje ukuyenza. Namanje ke futhi nje isiphazamisekile ke vele ke ngeke saqhubeka. Ingakho ngithi angizokuveza lokhu ukuthi uMayogathi nami besenze content. That's why nimbona engaphathekile, ngisho akaphathekile kabi uMayogathi, noma bethi uposteni ubeyidlalela. Uyazi uMayogathi this is my life. At the end of the day, naye une life yakhe, uzoqhamuka naye nesipatsha sentombi yakhe, simjabulele, simbongele. Mina nje ngiyobe ngimjabulela because I know ukuthi mina nabe sicontent, uyabo. Yeah, ilokho nje ngisho ekhaya kubo ngake ngaya ngesikhathi futhi sayenza ivideo sekhaya kubo, nakhona ngangiyomchecka nje ngasuka nje la eTown ngahamba eThekwini, ngahamba ngayombheka because ichomi yami, yabo, umngani wami. Siyazidlalela guys, ngiyacela bandla kubona bonke, ngizoxolisa nje kubona bonke abantu abathintekile entweni kaMayogathi. Angithandani noMayogathi, angilutho noMayogathi, besenza icontent nakhona sasingayiqondile, yayicreatekela icontent. Sabona nje sipostile ivideo yethu nesithombe sethu sobabili, abantu bayithanda futhi nakhona besikwenza. Uthola ukuthi mhlawumbe sishootha sisendlini yami kamereni nanani, bekusha abantu bethi shuthani nisendlini. uMayogathi esuke la asuka khona ezendlini yami, sifike sishoot bethi shuthani nenza ukuthi sithi yabona into esayisadecline ukuyenza ile yokushutha siphakathi engutsheni, bethi khumlani ngene engutsheni because abantu bebeyikhande bona leya content ngendlela yabo. So bese entertain abantu kahle kahle, hayi kabi futhi ngokuvumelana kwethu sobabili.
kuningi nje bebekusho abanye bebethi sicela ukunikelela nihambe nenze umshado noma yogathi yebo leyo nto okukuthi into abebesiyenza bebeyijabulela kakhulu ngisho ngithi content leya bese akunankinga yenzani umshado wenu kuzogcwala sizozona supporta sizothengela izipho nani zoba right. So ngakubuka lokho uthi okay ngizokwenza then bese yabo igaba lami libanjani emva lapho ukuthi lo muntu ade yogani mayogathi zolo lokusasa usegani ubani uya understand of which is not good ngakuyeka ke ngakwenqaba ke lokho okunye kwakho ngwenzile okunye angikwenzanga besizenze content angiclearishe ngempela leyo nto kothandayo kodwa kuyi understand ongathanda kunankinga angeke ngize nginiphoqe ukuthi ni understand yonke into lapha emhlabeni lonke uvucu lo lwenzekayo besenze content anyway sin entertainileke ne bliss nje kwakwenzeka ngoba nakho niyakholwa ukuthi besithandana no Blaze okusho ukuthi content yethu was 10 out of 10. Okunye futhi ngiyazi ukuthi naphinde nasibona kwi TV savela e TV naye uBlaze angazi kwi show ethini Short and Sweet something like that. Nakuyo lo show leyo mina nje ngabizwa yabona ukubizwa into emayogathi ngiyisupporta ke mina makuthiwa nje awubingelela mayogathi ungala uyakucela ucela uzomsupporta kanje ngasukela phezulu ngahamba I remember ngangikhathele ngisendlini kwafanele ngiphume ebusuku ngisheshise ngingazi ukuthi ngiyoshutha ngiyothatha into eserious kanga ezovela TV iskisi ngadonsa nje ogqoka kwakubanda futhi ngiyakhumbula ongangalifakile ijezi ngigodola sengigodola lapha phambili ngafike ngaboleka i-coat okuyi tracksuit yomunye usisi soft nje tofozelayo hayi wangiboleka wayesebenza khona lapha na lentozana yini cast yakhona hayi ngangena ngantshela wathi hayi usoshutha ngithi ndayibo ngimubiso sizovela eTV kwathi hayi into encane nje yabo bakuthatha ngathi into encane I understand futhi ngaba nankinga ngashutha ongabuza athi ngizothini akekho futhi wangitshethi ngizothini yabo ngaze ngafila bad ukuthi yazini angikwazi phela ukusihlaza anyway ngizovela eTV ngazazi ukuthi ngithini hayi ngeke ngamane ngikhansele lentozana ishoot yanamhlanje until bengichazele into eright yabo nami ngibe muhle ngibukeke ngabuka ukuthi basuke eGoli yabo basuka eGoli bazothatha lesini into nje iphutha balenzile ukungifihlela ukuthi bazongifaka nami yabo leyo nto because nami ngubingelela yabo ngwakaMpanza side lami nayo mayogathi une brand yakhe side lakhe ngabuka nje ngathi no ways angiyithandi ke lento hayi bacele bathi no siyacela ukuthi sikushuthe akuzukuba siyo into difficult nani sizokuveza nje uchaza nje bangitshela ukuthi ngizothini banginikeza iscript guys ngabatshela ngathi no cause iscript sabo sasithi ngiyathandana neBlaze ngabatshela ngathi no wasithandana neBlaze ngathi nayi futhi uyazi bathi ke asenze ngathi ke uya understand basa senze ngathi sathandana we understand basa siqhubele into esiyiyo kuma socials. That's why into yesasiyenza laphana yaqala kubangazi ukuthi nje angikwazi ukuyichaza because abantu abaningi bayibona ababethanda ukuyibuka ababeqondene nayo bayibona nje yeah nokuvela ku TV ke nayo mayogathi kwenza kwawes abantu abaningi bakholwa ngempethu mina ngigirlfriend yakhe akunankinga ke guys sasenze content umunye uzothi ukukhulunyiswa yini konke lokhu ngikhulunyiswa ama comment engiwatholayo ukuthi why udlale ngojama kaSjadu ujama kaSjadu ke angidlalanga ngaye uyazi kube ngidlale ngaye ngabe usengqokwe ngamnciphile nje emzimbeni kube ngidlale ngaye akanciphile because angidlalanga ngaye ngangenza content and icontent yethu beyithanda engenankinga nayo so ngiyacela wonke umuntu worried ngami noBlaze akhuleke ke manje akho lutho lenzekayo nje akaze senze lutho futhi sisazoqhubeka futhi sizwane njengoba sibe sizwana ngiyacela abantu abadala abantu abancane abantu bebe understanda bebethanda ukuthi uBlaze unentombi
nje eyimi ingabe bebejabulethe unentombi eyimi noma bebejabulethe unentombi uzuqonyiwe ngiyacela abantu labaxole sasenza content and I'm sorry ukuthi ni believe ukuthi siyathandana sasenze ngamabomu sasithi senzela nje nakhona sasilandela into enaniyenza nina inini enanenza enanisenza senze kanje ya sicabanga ukuthi like sasitshela nathi ukuthi niyathanda lento esenzayo yebo leyo nto futhi yazi ukuthi I'm sure namayogathi wayengekho aware ukuthi niyakholwa ukuthi siyathandana njengamanje sikhungathekile so naye asazi sothini yabo enhlizweni yami ngithe nje naye akhululeke ngizoyichaza lento mhlawumbe othanda ukusikholwa uyokholwa noma kufanele ayichaze noma yogathi kuze nizobona sasidlala wow.